abasha omama abakhona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngiyakholwa bazalwane besilisiwe egameni leJesu. Sizofunda nanti izwi sihlephule isikhashana bese siyakhuleka. Amen. Izwi esizofunda bazalwane litholakala lapha encwadini kaExodus chapter number 18 noma isahluko sesishiyagalombili verse number 28. Mashumi amabili nesishiyagalombili. Amen. Wayesethi uFaro ngizakunivumela ukuba nihambe nihlabele uJehova uNkulunkulu wenu ehlane, kepha ningayibuki kakhulu nokho ngikhulekeleni. Lapha we-NIV, Pharaoh said, I will let you go, offer sacrifices to the Lord your God in the wilderness, but you must not go very far. Now pray for me. Amen. Indaba le masifunda lapho eSodus bezalwane abantwana bakwa-Israyeli uma beseGibhithe. uExodus ke kuthiwa ke incwadi yokufuduka noma iyona ncwadi yokuphuma la basebephuma eGibhithe. Siyazi ke eGibhithe bazalwane ukuthi uIsrael waye ecindezelwe nanoma ngayiluphi uhlelo uhlobo lokucindezela eseGibhithe ngoba iGibhithe bekungasilo izwe labo kodwa bekuyizwe lesitha. Amen. So uma belapha kuthiwa ke bebecindezelwe ngendlela eziningi besebenza imisebenzi enzima beyisebenza ngenxa yokuthi abacindezeli bebephezulu kwabo. Amen. So kuze kufikelana ke uNkulunkulu ethuma khona uMoses ukuthi akahambe eyokhipha abantwana bakhe eGibhithe. To summarize nje bazalwane, so uma uMose efika eyokhipha abantwana bakaNkulunkulu eGibhithe, washo ukuthi ufika lapha wayehambe onile. Then uma efika vele inkosi uFaro lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu wayenza yabalikhuni inhliziyo kaFaro. Amen. So uyenza ibe likhuni inhliziyo kaFaro ukuze kuvele ukholo kuMose noma ukuze kuvele uMose ukwethemba uNkulunkulu nasezimeni la okubonakala khona ngazo ukuthi akwenzeki. Amen. Ngoba iBhayibheli bazalwane lisitshela ukuthi wakwenza ngabonga uNkulunkulu ukuthi inhliziyo kaFaro ayibe likhulu. Hallelujah. So uma ezobakhipha uqala ukuthumela ama-signs noma kunezinto ezithunyelwa uNkulunkulu kuFaro nendlu yakhe eGibhithe ukuthi khulula abantu babo. Amen. Ngoba into kaNkulunkulu bazalwane ijwayele ukuthi into kaNkulunkulu isikhathi esiningi ivela ngempawu, kuba nempawu ezivelayo eziveza ukuthi uNkulunkulu is about to do something. Hallelujah. Even uJesu uma ezobuya bambuza indaba yesikhathi wathi akusikho kwami siyabanika, wathi ke ngiyakunikeza lokhu nalokhu bese kusho ukuthi sengiyenza. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu bazalwane usebenza ngempawu, so kufanele ukuthi sizi understand impawu zikaNkulunkulu because uNkulunkulu ngeke afike eziphansi, usebenzisa impawu to alert his people ukuthi mina uNkulunkulu sengizokwenza. Hallelujah. Ingakho nasekuzalweni kaJesu wayethe a virgin will conceive noma owesifazane noma intombi iyokhulelwa. Kusho ukuthi uma sekukhulela intombi they knew ukuthi this is a sign ngoNkulunkulu wakhe. uNkulunkulu bazalwane usebenza kakhulu ngama-signs noma izibonakaliso ezivezayo noma ezambula yena ukuthi now I am about to do something. Manje kuthiwa la uthi uletha ibawu la. I think it was a sign number 4. Uletha ibawu endlini kaFaro, iyaqala iyathamba inhliziyo kaFaro. Usethi kuFaro, I will let you go. Hallelujah. Uma ufunda uverse 1, uNkulunkulu ikahle vele uyi-instruction kaNkulunkulu ayinikeza uFaro ukuthi khulula abantu babo. Therefore manje uFaro usenza sengathi kuvela kuye ukuthi I will let you go. Hallelujah. So uma ethi I will let you go, uthi nizokhulula ukuba nihambe niyohlabela uNkulunkulu wenu noma niyokhonza uNkulunkulu wenu indaweni yasekhaya. Wasekhuluma igama likaThixo wathi but do not go very far.
Haleluya. Uthi ngiyakukhulula kodwa ukukhululeni kwami nifana nomuntu oboshwe ngentambo. Ethi ehamba kodwa sibe simazi ukuthi ungaphi ngenxa yokuthi simtrace ngentambo. Hambani nimkhonze kodwa ningaye ekudeni ngoba uma seniye ekudeni nizomlahlekela. Uthi ngaye ekudeni mkhonze wayesithi kodwa nimkhulekele nawe. Amtshayiswa ke le. Ithi lento isitha sesiyeka ukuthi samsokhonza uNkulunkulu. Kodwa kunezinto zesitha ezingafikithi. Kunezinto ezikithi zesitha esaziyisitha ukuthi uthuthuko noma ngaphakama kangakanani, but uma ngike ngamswitcha lapha. Hallelujah. Amazwi kaPaulo la athi amazwi kaPaulo, do not go very far. Ungayikude. Ithanini nimkhonza uNkulunkulu nophika amadlozi kodwa ngale ahlabelele. Hallelujah. Thanini nimkhonza uNkulunkulu nazi ukuthi akahlangani nezithombe kodwa tholakalani mkhothambele izithombe. Because you have not went too far. Uma sikhonza uNkulunkulu fanele sihambe siye kude. Qelelani lesinto. Ngoba izinto ezasathane njalo zokulokhu kubambile. Uyazi ukontrola ngani. Wayebakhala uPaul ngelinye ilanga. Wathi never. Hallelujah. Wathi ngilosi kaSathane yangivukule. Wathi never. Ukuthi noma nginazo izambulo but still there is this thorn in the flesh. Hallelujah. Sinikeziwe kuthiwa asiyomkhonza uNkulunkulu. But singaye edeni. Ngoba lento yasedeni kusho ukuthi uzokhuluma another language angasayizufana. Uma sike safika edeni kusho ukuthi sizokhuluma another language le isitha esingasayazi. Ngoba once sasondela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyaqala azambule kithi kube nezinto ezenzakalayo kithi angeke understand usathana. Hallelujah. So nasathi vele senza uInokhu wahamba noNkulunkulu. uInokhu wahamba noNkulunkulu noma sashini sithi ukuthi do not go very far. Wathi uInokhu I am going far. Ungathi singathola ibandla esikhathini samanje elizothi we are going very far. Lithi lokade liyikho izolo angikho namhlanje I am going far. Hallelujah. Siyadinga lawo manje bazalwane. Siyadinga lawo noma sibanjiwe isitha sinakho lokho esibekile kithi. Let us go very far. Noma ngabe sibeke yiphi inhlupheko ngoba vele sizokubamba ngenhlupheko, sizokubamba ngama-tricks, sizokuphuphela ama-traps. But let us try very hard to go very far. uNkulunkulu akakhonza seduze nesitha. Asikwazi ukukhonza uNkulunkulu yedwa isidumisa nofana. uNkulunkulu ufuna ukuthi uma esikhulula bese sihambisisa. Bese siyakhohlwa izwi kaFaro ethe simkhulekelele asimkhulekele uFaro masina. We're not praying for the enemy. Hallelujah. Asikhuleki sikhulekele isitha bazalwane. Uma uNkulunkulu esikhululile isoJesu ethi uma indodana yomuntu inkhulula. Wasethi niyabonga abakhululiweyo impela. Hallelujah. Kusho ukuthi uma esikhululile bazalwane sikhululwe kukho konke. Hallelujah. Uze athi umbhali obhala ngesikhizi ukuthi we are free indeed. Hallelujah. Kukho konke sikhululeke akusekho into ezosibhanda. Let us go very far. Hallelujah. Asisimkhonza bazalwane sihambe siye kude. Sikhohle imuva, sikhohle izo zonke izinto, sikhohle izinhlupheko kuningi isitha sikulethile. Nami nginokwami nawe unokwakho, kodwa namhlanje ngizokhuluma izwi elithi let us go very far. Shiya uSathane nezinto zakhe, go very far. Kunesikhathi la ozomlahlekela khona agcine engasaka-understand, agcine engasakuboni. Because you went too far. Hallelujah. Lithi iBhayibheli melanani naye liqinile ekholweni. Lithi isitha senu uSathane sibhoda njengengonyama. Bathi melanani naye uyakumbalekela uSathane. Manje besibalekela noma ubani uzobalekela abantu abathe go very far. Let us go deep in God. Hallelujah. Asithi simkhonza uNkulunkulu sibe siqhelile. Khumbula umunye obhalayo ethi njengaloko senimamukelile bese ethi hambani nikuye athi nigxilile nibe ngabangaqedhiyo. Ngaleyo ndlela you went too far. Bayeke uNkulunkulu wethu